Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Kunenye nje insizwa ekhomentile kwenye amavidiyo ami. Umfethu uyabuza ukuthi wenze njani makuwukuthi intombazane mhlawumbe ise-KZN wena ule eGoli yabo. So ingabe kumele uyishele efonini yini noma uyoze ukhulume naye mangabe usubuyile ususemakhaya yabo. So bebuza isimene sikanjalo umfethu ukuthi wenze njani. So ukhomentile umfethu wathi wenze njani uma intombazane ungahlali eduze nayo useGoli ngokusebenza yona ise-KZN, uyishele efonini noma uyoze uxoxe nayo masubuyile usemakhaya. So ubuza kanjalo mfowethu. Yabona, ngizokutshela mina mfowethu ukuthi la ekhaya siyastika kuma-principles ale ekhaya ukuthi intombazane asiyishele efonini. La ekhaya nje intombazane asiyishele efonini. Sihlukile kwezinye insizwa, sihluke nje ngendlela eziningi yabo. So-ke asiyishele intombazane, enye yezindlela nje sihluke ngazo, asiyishele intombazane efonini. Ngisho ngathi uphesheya kwezilwandle angeke size simshele efonini ngoba siyazi ukuthi ukushela umuntu efonini kunamuphi umthelela yabo. So-ke siyasigwema izimo kanjalo, futhi uma ngabe ushela umuntu efonini ukhombisa ubugwala yabo. So siyaye singakwenzi lokho ngoba ubugwala into engafuneki yabo. So-ke umuntu esimene sikanje yabo, ngoba wena useGoli yona ise-KZN, makuwukuthi mfethu umuntu mhlambe after 2 weeks uvele ngasekhaya, lo muntu kuye kumele umkhombise, ukhulume naye, umkhombise ukuthi interested kuyena, and futhi umcacisele ukuthi ungakuthanda ukukhuluma naye mangabe usubuyile, but uzomazisa mangabe usukhona. Mawukuthi umjito ovela ekhaya, but mawukuthi kuthatha isikhathi mhlawumbe ukuthi ubuyele ekhaya, ungamkhombisa nakhona ukhulume naye, cha interested, ukhulume naye, not ukuthi umshele, but umnikeze izimpawu abone nawe, cha interested kumina yabo, but not ukuthi umshele yabo, ngoba sishele intombazane efonini. And then mhlambe ekudluleni kwesikhashana mhlambe ngaphela ngeke ulokhu ukhuluma naye everyday, cha uzomnikeza izimpawu, udlulisa isikhathi uphinde umnikeze izimpawu, and then mhlambe mase kuthe ukuthi mhlambe uphinde ukukhuluma naye futhi ngalelo langa ngajabula mangabe sekuthi uyamfonela yabo, ngoba izinto zibalula kakhulu umuntu mangabe umfonela, idrama yikho, niyazwana ukuthi umuntu uthini, itone yevoice uyayizwa. But mangabe ni WhatsApp umuntu awumqondi noma udiniwe noma unjani yabo, interpretation ayifani, so ugcina sekunenkinga, sekunedrama engenasidingo. So-ke uyobe usumfonela-ke lapho usuke usumazisa ukuthini, mhlawumbe uyobe usumtshela ukuthi ungajabulela ukuthi akakuvakashele yabo. So nawe uyobe usubeka ngesisoka sakho nawe esomchaza, umtshela ukuthi cha ungajabulela ukuthi akuvakashele, but imali yokugibela phela uzoyikhokha wena, umtshela ukuthi akayizame ukuza, uzoyikhokha leyo mali, uzophinda umbuyise futhi yabo. Uyobe usudlalisa ulimi lakho nawe oluzochaza ingane lolu nawe phela, ngoba nawe unendlela yakho nawe yabo oyisebenzisayo. Umtshela ukuthi nje akakuvakashele, uzoyikhokha leyo mali yokugibela yabo. So-ke but kumele umcacisele ngoba phela i-KZN neGoli kuthatha isikhathi, cha uyobuya ngakusasa yabo. Mawukuthi uyavuma lowo muntu-ke, obvious phela mangabe evuma useyazi ukuthi kuyokwenzakalani phambili. Obvious indawo yokulala for sure ngeke athi uzolala ehotela bese wena ulala khona, cha uyazi ukuthi uzolala yabo. So-ke angisho ukuthi mangabe sefikile-ke lapha kuwena usuyimpintshele ekhoneni ingane yabantu, usuyitshela ukuthi uyayithanda kwasha kwacima, cha angakwenzi lokho yabo, ngoba zikhona izimo la khona kumele ikati ulishaye ikhanda bukhoma. Ngoke ngiyichaze lapho ukuthi kusuke kwenze njani mangabe umuntu ungena choice but ukuthi ulishaye ikhanda bukhoma yabo, ngoba ngichaze lokho. So but angifuni ufike lapho engathi uyimpintshele ekhoneni usujaha ukuthi uyayithanda, ngoba ngihlezi ngisho ngithi impilo ziyavuleka ngomtshela ukuthi uyayithanda. Ukuza kwakhe lapha obvious lo muntu ugcwele ngawo yabo. So-ke wena-ke musumpintshele ekhoneni mangabe usulapha, relaxa nje, iphathe kahle ingane yabantu, kube mnandi yabo. So obvious phela njengoba eze lapha uyazi ukuthi uzolalapha, nizolala ndawonye, nikhonto azoyithola obvious. But phela mawukuthi mhlambe uyagcina sekuchitha ayikho inkinga, but yimi wakho ngithi kumele ukwazi ucontrol imizwa yakho mfethu, kubalulekile lokho yabo. So-ke ungenze njalo esimene sikanjalo, but intombazane mfethu asiyishele efonini. Umuntu ungabe umshele efonini, sijwayeze khulu ube mdala nje. Mangabe usumdala usuhluzekile emqondweni,
umuntu awumshayele efonini, yabo. Awulokhu umusha isikhathi umtshele efonini, umshayele efonini, uyahlela usuku njengensizwa ukuthi nikwazi senibonana, ukhulume njengensizwa, not ukuthi uzomvalele efonini manje, ukugwala lobo, into enziwa ama-teenager leyo, iy'ngane ngoba basuke besakhulesa ngothando. So umuntu agijima efonini, ayokukhuluma efonini, ba-chat ama-hour. Wena usumdala manje, usuyazi into ekumele uyenze, ukuthi umuntu kumele umbone, ukhulume naye, yabo. Sohluka enganeni, ungenzisa kwengane encane, umuntu osayi-teenager, yabo. So-ke asimshayele umuntu efonini la ekhaya. So ilezo ndlela mina ebengayizama nguwena, yabo, bathi ungamshayele efonini. Makukhona enye indlela nami ngingathanda ukuyazi mfethu obungayisebenzisa, but not ukuthi umuntu umtshele efonini. So uma unayo indlela obungayisebenzisa esimeni esikanje, ngoba inhloso phela ukuthi sisizane sabantu, sicobelelane ngolwazi, yabo. So ungakhomenta nawe ungikhombisa indlela obungenza ngayo esimeni esikanje. Lo muntu le eGoli usebenza eGoli, intombazane ise-KZN. So esimeni esikanje nami ngakujabulela ulwazi lakho ukuthi ungenza kanjani ukuze lo muntu ugcine umtholile, yabo. Ngoba le ekhaya asishele efonini, kumnyama kubovu, asishele efonini, ngisho athi uphesheya kwezilwandle asisheli nje efonini, yabo. So-ke sure mfowethu.